Nina bendloveni namandla, nina bendlondle nophapha ekhanda, nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva. Enhla nasezansi siyabingelela kusona zonke iy'fundazwe sethe khona eNingizimu Afrika. Igama lohlelo-ke sibuza ukuthi uthakathwa ngubani? Khona la kwi-Black Life TV, igama lami King Sichaka, ngwakaluqa. Sanibonani, themba ukuthi ni-right, niphilile, ni-fresh enhlangothini zenu zonke. Ningakhohlwa ngani zakho subscribe and like, niqhubeke nje nibe kunye nathi sibe umndeni omkhulu okhula usuku nosuku. Njengoba sengishilo-ke gama lohlelo sibuza into eyodwa ukuthi uthakathwa ngubani? Ake singene kodabeni lethu esize ngalo namhlanje nesinye sey'hambeli zethu sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo, sawubona bhuti, niyaphila? Hayi siphilile, sesingezwa nganje njani nini? Hayi siyancenga noma zikhona phela iy'nkinga zomhlaba kodwa asihamba nazo sothini. Hambani nazo ngani zakothi ayikho into ezokwenziwa. Sihamba nazo, sihamba nazo. Hayi kushubile kona. Yeah, kushubeni kwenzakalani? Sizobuza wona namhlanje ukuthi uthakathwa ngubani. Qale sizwe isitori sakho ukuthi kwenze njani. Hey, isitori sami siyingwiji khwebu ngoba sinokuthi uthakatha umuntu ongazitsheli ukuthi umuntu wayengathakatha. Yeah. Uthakatha umuntu nje ongakaze umcabangele ngokomthetho kuthiwa umuntu uthakathwa abantu begazi lakhe nani izihlobo zakhe umndeni so ukuthakatha expect kulabo bantu. Sure. Angizange ngize expect ukuthi ngingaze ngithakatheke ngale ndlela engithakatheke ngayo. Benginomuntu ngizwana naye bhuti. Kumnandi sijola. Njengabantu bonke bethandana. Kwakuwumuntu ngiyaxolisa RIP ngicela ungambizi ngegama. Yeah. Ukuprotecta ilokho nje yakhe. Sasithandani zasesikoleni. Sakhula sithandana sinezithembiso njengabantu bonke ukuhle njengalo lonke uthando but hey hayi kwaba khona isimo esenzakalayo esesikhulile nje sesiphumile nasesikoleni waba nenkinga yokuthi adlule emhlabeni ngalimala ngendlela ongakazi uyibone ngoba kwakuwumuntu wayesenhlizweni yami enamathele enhlizweni yami ngayo yonke indlela ebantwini besilisa emhlabeni bonke. Kwawuyena umuntu oqala enganginezithembiso naye nezifiso naye nezinhlelo ezinhle ngaye. Hayi ke kwafika ke ukufa kwamthatha ke uThixo akablame wake uma isikhathi sesishayile sesifikile hayi ke wahamba ke ekuhambeni kwakhe ngasala ke ngaba umuntu osedi njengawo wonke umuntu uyazi ukuthi uyamona ngaleyo ndlela ngakhala ngizizwa ukuthi umfana kwayena nje angifune kwamfana ngifuna yena empilweni yami ngoba uyena umuntu ebengimdinga empilweni yami ngiyashelwa akho umuntu engimthandayo ngisho ngaqhamuka ehamba ngemoto X5 engakanani angizwa lutho enhlizweni yami ngithi isoka lami Nkosi walithathelana ngifuna umuntu wami akekho ngizomthathaphi nami ngiyintombazane nginezidingo ke nami zobantu besilisa ngizokwenza njani manje hayi ke ngazincenga ke ngathandaza ngenza konke ngibuye ngihambe neyiwasho ke bandla ke ukuthi mhlambe ngizama ukuthi umoya wami wehle ngizama ukuthandaza ngenze yonke into kakhona ubhuti ke nje oyedwa ke ngelinye ilanga engahlangana naye kwakuse stadium ngiyobukela ibhola. Hayi lo bhuti kwami ngaba neyale yantwana nje ngaye ngizwa ngaye. Eyayithize ngamane ngamnika inamba ngoba phela ngangiblockekile nje inhliziyo yami iblockekile ikhiyekile. Ukuze ukuthi ukhiyekile kube ngazi ukuthi umuntu ongenamizwa. Hayi lo bhuti semane sixoxa ke ko WhatsApp lento ekuthiwa i-talking stage. Simane sixoxa kumane ngizwe le yantwana ekade nje ukuthi khona into yana ukuthi ngathi kumnanjani ukukhuluma naye sigcine yahleka bhuti ngoba kuyahleka noma kufiwe ubuya sazi story sami basiyaphi awazi wena mntakama ake ngikutsheleke hayi ke sijole ke naye sigcine sesijola ke ngingakulongi nginobela gcine sesijola naye lo ngimtshela ukuthi hayi asithathe izinto silolike singaphuthumi ngumuntu owahanjelwe umuntu inhliziyo yami ingakaphuli
Sekudlulile iminyaka, ngeke ukholwe ukuthi kudlula iminyaka emingaki lapho. 4 years. Hawu. 4 years kodwa Ungajoli. inhliziyo yami nje imile tse. Anginyakazi lutho, angihalela imlisa, ngiyashelwa nabangishelayo kodwa nje Kuyithule. kunokuthi nje kulo ngithi ngathi inkosi angazi noma khona into ethi depression mhlambe angase ngine depression mhlawumbe sengiphambana angazi ngoba ngangiloko ngithi ngifuna yena. Ngifuna yena hayibo uhambile lo muntu. Qhubeka nempilo ntombazane bengitshela phela abangani. Nomana yangitshela ukuthi hayi sisi awukubonakale phela nawe unyakaza sikuboni nje unyakaza ebaliseni usekwenze njani. Hayi ke ngimane ngizame ke nalobhuti esahlangana naye stadium. Ngizame ke bandla kambe lawo madethanyana ke angibize ko KFC na ke. Hayi kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ke mhlambe lana sekumele ngifike endlini yakhe. Yeah. Sekumele ke manje ziye lapha Livakashelana na. Vakashelwane ke manje umjolo ucaca ukuthi uyaqiniswa. 211. Uyaqiniswa. Jolong. Hayi ngeke uzozwa ke. Sifike lana. Ngifike ke naye sihlale kube kahle ke angiphekele ke omatiya nani njengento yomjolo yonke. Kube mnandi bandla shema ngifuna ukusola. Ngangizwa ukuthi hayi kumnandi bandla ke. Sengimane nje ngiyeza ukuthi hayi ngiyindoda le nayo. Sekuyalanwa ke. Hayi ke zikhale lapho ke zithi zinqa. Kwenzakalani ekulaleni? Siyalala sithi uthi uyafaka ubhuti wabantu. Kuqine yabo mangabe sizwana sikulokhu nje hayi kubambane yonke into. Yeah, yabona. Hayi ke kulalwane ke kube mnandi. Ngiyabheda mangithi kulalwane kube mnandi alifa. Ngiyaxolisa yazi lento Nkosi. Yeah, sikhuluma sizozwa. Okay, alifake ke. Athi mayilifaka vele likhaxa ke. Liwe nje. Libe irabha nje. Be marshmallow wena wazi marshmallow ke. Hayi ke ngivele ngibona ukuthi hayi ke ziyangikhalela ke manje ngithini. Cause inhliziyo yami khona lokho kokuthi khona into engekho right ngalento yami ngokuthi ngihlalile iminyaka emingaka ngilongi sekukhona nami imicabango nami sengine intuition ethize nje ukuthi kwenzakalani manje ngithi awu sengimane ngithola umuntu sengimane ngiyakwazi ukuhleka ngiyakwazi nokuthi ngihagane nomlisa sekwenzeka le futhi kanjani. Hayi ke ngikutshena ukuthi ke kumane ke ngingazeki ukuthi kuzothekani ke nadideke umlisa nami sididekile sobabili phela manje. Ukuthi wenzakala nami kodwa futhi khona nento esola mhlambe unentombi ethizeni yini mhlambe iyona emenze lento yini kodwa futhi nkosami ngokuxoxa kwami ngoba sihlele sikhuluma nje ebusuku bonke naye bengaze ngimzwele lutho ngimsolele lutho. Ngiyazibuza ukuthi hayibo kwenzakalani ngabe inkinga ngimina ngumuntu ofunayo manje ocurious ongazi okhathazekile futhi ngoba phela bese ngithi nami injabulo yami yamane yathi ukubuya. Hayi ngikutshena ukuthi ke hayi kusekusasa ngihambe ke ngendlini mfe ngiyixoxe lento endlini. Ngixoxela oma xoxele ingane yasekhaya udadewethu omncane ongilamayo. Yes. Ngithi yesisi nayi inkinga la engenzekile. Hayi ke uyabazi ke nawa abantu kuma ubaxoxela istory esikanje ukuthi ibona abaveli baqume iqale basha ama suggestion bakhulume konke bayazi yonke indaba yakho wena ungakayazi. Kodwa ke ngizothi ngiyakubonga lokho ngoba kwangisivula amehlo abangitshela kona noma phela benza ngaleyo ndlela yabo ukuthi bavele babe too much ngoba bangitshela ukuthi angiye emntwini. Angiyena umuntu ojwayela abantu kakhulu othanda lento zabantu angiyena umuntu onjalo ngumuntu nje othandela isonto nje angiyena umuntu othanda into zabantu. Ayi ngagcina ngiyile ngoba bengitshela ke mphela nami yangiconfuse lento abangitshela yona ukuthi mhlambe kwenzakalani yabona yini okazi ube ndoda iminyaka u4 kwavele kwenzeka ukuthi manje uzovela uhlala nje uthule mhlambe hayibo. Ayi ngasuka nami ngaye ngoba vele bese ikhulumise emndenini lento bese kuyistory nje sekuthi nanokuthi into engifuna ukuyithola lo muntu wakho wayeseke waqala mhlawumbe wangena into zamalobolo nani njengoba sekuyisimo sikanje nani
Omuphi-ke lo qala lo wahamba wadlula. impela. Kwase kuyinento yokuthi wayeseyilethile incwadi Oh, yokuthi uzongilethela i-date waseyilethile. Mhm. Kwabo ukuthi-ke kwashaya lesikhathi-ke. Eh, Ngalimala ngaphela njengoba ngisho nje ngithi ngahlala iminyaka emine. Kagcina-ke ngahamba ngaye emntwini. Lo umthandazi-ke njengalabo udadewethu noma wami bengiyalela. Hayi wavele wangiqeda amandla. Wavele wakhuluma into engavele ngangazi ngoba lo muntu akangazi ngaye emntwini ongangazi ngoba ngenzela ukuthi angabe loke ngilo ngithi ayikhuluma into ayaziyo. Ayelo wahlala esitorini sami njengoba sinjalo. Wathi wena wahanje lo muntu wawuzwana naye nasenizokwenza ukuthi naye seniyama plans naye lo muntu wenza ukuthi nokuthi ngisaba nokusho ukuthi wenzani. Hey Nkosi angiyazi lento bafethu. Kuthiwa-ke wangimloya. Lawyer Ndlelani. Upha. Kunjalo bhuti. Kuthiwa wayengicuphile ngoba kusho ukuthi wayengithanda kakhulu. Ngizothi kusho ukuthi wakuthando angazi kodwa olunjani. Wangicupha. Hayi wena usasho okuncane-ke makusakucupha kusisaqhubeka. Hayibo. Hayi-ke ngicupheni kwakhe-ke kuthiwa futhi uwumuntu obuyayo. Omyeni wami nje wasebusuku. Ha. Mina ngilele nje kanti naye uyazitika ngami. Uyazitika ngocansi ebusuku ngami. Angiyazi mina ndoba angaze ngiphuphe nalutho. Ngumuntu ovele kube blank emaphupheni ami noma khona into engiyiphuphile kodwa ngiyakhohlwa ekuseni. Hayi gcina ngicupha lokho-ke uthi uyazitika ngami. Ngaloko-ke kuthiwa khomlisa-ke. Manje Uyohlala empilweni yami. wena uya kulaba bantu nikhuluma nawe nibonisana uba bekudlalela lolu daba ongitshela ngalo ngoba sike sizwe labantu bethu babelethiswa izilwane nani kubona lento ifana nesilwane noma iyini kubona bayakhuluma ukuthi ingani noma mhlawumbe bakujeje nje nabo babona umyeni wakho exactly lo njalo ex boyfriend nangu ngithi umyeni Ex fiance decishe ifana nala. Hayi bayasho ukuthi umoya bathi uyispirit. Ufika as a spirit kumina. Kodwa futhi at the same time esaphila wayeshile enzile umonakalo. So manje lento zihlangene emoyeni ke manje. Hayibo. Zihlangene emoyeni enye nenye inesisindo sayo esenzayo kumina. Enye nenye inesisindo sayo esenzayo kumina. So ke bangiyalela ukuthi mhlambe ngingazama ukuthikabeza le spirit njengabantu besizulu. Inkingi ile ngoba ngathi kuthiwa kufuneka umuntu owayeyenzile lento angazi inzima kakhulu kanjani umuntu owayecuphile lento nalomuntu owayengicuphila kamseko. Uzozwa isitori ke salobhuti kavela ngishiyeke agcina into yethu kube ngathi iphelele emoyeni. Nami ngisaleke ngifrazekile ke manje ukuthi ahlahla impilo yami siphelile. Ngakuphi yes. Ngiphelelwe yini manje impilo mina ngizothini? Ngoba phela manje nginjalo nje nami ngiyabafuna abantwana. Ngiyafuna phela nami ukuthi ngeke ngithole izingane nami ngelekulanga ngibe nendoda ngibe nomuzi ngibe nezingane ezidlala emagcekeni nomkhwenyana yonke lonto. Ibhlungu impilo. Angeseka yona. Wena sisi qina. Ibhlungu wena ibhlungu. Kodwa axolisa. Hayi qina mntakami. Kodwa wathi-ke bangizama-ke ngavuma ngathi ake nizameke leyo komoya kwespirit bangenza-ke bangizama angazi-ke noma kwalunga noma akulunganga ngoba kuyafana nango kunye lokho kuthiwa kudingeka umnini walento wayenza ngazi noma mhlawumbe wayekhendlephi kangazi nokuthi nomlisa ukuthi unazo izinto zokuthanda isiZulu shuthi angazi mathi umuntu wesilisa uyinyoka ngoba ubheke phansi wayebheke phansi uhlobo ongozumcabangele yonke lento eyenzeka kumina ongeke lolu daba lakho uyakhuluma mhlawumbe ngoba kuyavela ukuthi wona nabantu bakubo beseninakho ukwazana lapha nalapha kodadewabo bakhe uyakukhulume nabo uma wakho uthini
Bhuti, mangase ngokutshela iqiniso, ngikuzamile konke. Ngikuzamile konke, ngiyile kubo, ngabatshela, bazama iy'ndlela zokuthi bathi bayangigeza, bangigeza. Bese ngokuthi ngale spirit esifika ebusuku, ekungigezeni kwabo, mhlampe-ke kwalunga noma yini angazi. Kodwa nayi indaba enkulu kakhulu engingazi ngizoyilungisela ubani. Mina ngizothanda ubani. Mina ngizozaliswa ubani. Ngizoyaphi? Ngizamile-ke iy'nyanga ngokuhlukahlukana kwazo. Ngithi ngizama ukuthi abangisize kule nto. Ngoba okubuhlungu kakhulu khona ngazama phela ukuqhubeka nokujola kulaba abanye. Yes. Ngithi ngelo ngizama ukuthi ngabe mhlambe kuzoba ngcono, ngithi mangizamile khona engikuzamile ngibe ngiyoqhubeka ngiqale phansi ngitry ukujola. Ngithi mhlambe khona umehluko kube into efanayo nje. Yeah. Kuqhubeka kube into efanayo. Abanye angazi yabo nje futhi badlule emhlabeni abanye. Bakhala ngani mabedlula emhlabeni? Abanye bakhala ngemizi yabo, abanye bakhala yabo nje. Khona omunye othi waqhunyelwa igazi esinyeni sakhe, esibhedlela. So nje nginako ukuthi njalo makhona into ephatha umuntu esingezansi kusho ukuthi indaba vele nayi indaba. Angikwazi ukubavezela lokho, angikwazi nokukhuluma lo nto. Nginesisindo enhlizweni yami esingisindayo engingasazi ngizosithulwa ngubani. Ngoba iyangisinda le nto, ngiyazibuza ukuthi iyini isisombululo sale nto ngelinye ilanga. Ngiyosombululwa ubani ngoba akusekho engingakwenzanga. Akusekho engingakwenzanga. Imagine uwumuntu wesifazane nawe njengomuntu wesilisa bhuti ufuna ukuba nezingane, ufuna ukuba nomuzi noma unentombi noma nomakoti. Yes. Uphile nawe impilo enormal njengomunye umuntu. Eyami ayikho normal. Ayikho kuze kube namhlanje ngize lana nje ngithi mhlambe khona mhlambe ongangizwela mhlambe somewhere mhlambe ongezwa mhlambe ukuthi onestori wasizakala mhlambe angangisiza naye. Ukuthi ngiyenze njani kulesimo esinjena engibhekene naso. Sengiyasaba manje. Nokuthi ngithi umuntu wesilisa ngizwa nginokumthanda. Ngoba ngiveke ngizibone ngumuntu omthakathi. Ade ngikulalela sizongena la sixoxa wakuveza nanokuthi abanye odlula kubona usuzama ukuthandana nabo bagcina ubabona sebephila enye impilo njengokuthi abasewona amadoda straight sebegay. Kuza kanjani? Lento le singinikezile istress engingasazi empilweni yami. Senginabantu abahambile, abanye bashintsheka imizwa yabo, bashintsheka ubudoda babo. Hayibo. Manje ngobusho nje. Abanye bayajijeka imizwa yabo, umuntu agcine eseba bisexual. Hayibo. Umuntu esethandana nabafana esisandla sesilenga nje. Ngobani udlule kulo mzimba wami. Sengifana nento esihogo nje mina. Ufana nomuntu odestroy abantu yona. Hey, ave kubuhlungu ngoba inhliziyo yami ave ngilunge ngeleli nto ongayazi, ngumuntu olungile. Yonke lento iyangidestroya yonke lento igibele emahlombe ami mina. Gibele emahlombe ami, thula ngitholi mina manje. Ngenxa yokuthi nje wathanda umuntu wesilisa. Wayethi naye wenza into eright mangibheka mhlamba wayethi wakha umuzi kanti uyabulala. Kuhambile abantu manje ingane zabantu ezingazi lutho. Sure. Ezinye azisavukelwa amizwa. Ezinye seziphenduka izitabane. Abanye baqhunyelwa nje bade ngichaza nje le story ukuthi omunye waqhumelwa igazi emasendeni. Ngangitshela yonke leyo mlingo leyo ngami wonke. Kunzima.
Kodwa-ke angikalahli ithemba, ngike ngakutshela lokhu ukuthi ithemba ngingakalilahi. Yeah, uNkulunkulu yeah. ngumuntu omethembayo. Nginethemba ukuthi nani lapha emakhaya mangabe nibukele la umsakazi niyamazi mhlambe indlela axhumeka ngayo, mhlambe ningathumela kuyena kuthi ezimweni ezikanje umuntu usizekala kanjani. Mhlambe khona nimaziyo owakwaba nenkinga efanayo wagcina esizakala, ningizwele bazalwane, ningizwele. Ngiyafisa nami ukujabula ngelinye ilanga. Yes. Ngiyafisa nami ukuthi ngibe umuntu ophila impilo efana nabo Njengabanye bonke abantu, abantu. yeah. Mina ngiyisidumbu esihamba ngenyawo. Ish. Ngithi nje futhi ngicela ningisize. Kuzokwenzeka Ngize mntama. ngazidela ngathi angizidele ngize la ngoba ngizofuna lo sizo. Anginayo itabu lapha, angisekho into engingayenza ngamanje. Ngisho futhi kuba kuthiwa kuyenzeka ngabe ngithi manje ngiyasaba ukuthi ngizogcina mhlambe noma sengiyilungisile inkinga yami ngingasashelwa muntu. Uyabona? Ngabe ngithi mhlambe ngingena nako SABC1 ngikhuluma ngizogcina nami ngiyakufisa ukuphila njengabo bonke amantombazane. Nami ngibe nendoda ngilalwe njengabantu bonke, nami ngichame mabe kuyachanywa ngenze yonke into enziwa ngizale Busy. ngibe busy njengabanye abantwana nami. Akwenzeki. Siyakuzwa mntakama, ake siyibambe kanje ngenxa ukuthi nawe umuntu okhuluma nje lolu daba lokuphethe kahle lubuhlungu still. Akuyona into emnandi. Kodwa sithemba ukuthi usizo lona la ekhaya zolithola, bakhona bazongena basize. Noma ngabe umlapho wendabuko noma ngabe umuntu related istory nesikhuluma ngaso, akwazi ukukusiza nawe uyibone uphila impilo nobanje wonke umuntu. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngingajabula kakhulu but mangase nje ngizwe ucingo lakho ngelinye ilanga ukuthi khona okuthintile. Angazi ngenze njani. Kama lohlelo-ke sibuza ukuthi uThakathwe ngubani. Loluzuleke udaba lukaSisi uThakathiwe indoda ayithanda yaqede yendela kweliphakade. Kodwa inkinga isisele naye akwenzeki lutho njengoba nimuzwa nje namagama obeka njengoba enjalo. Aqonde uqojamisa ulimi kodwa ukuthi nje sicacise istory ukuthi simi kanjani sinjengoba sinjalo. Kama lami Kexhaka ngokaluqa le iBlack Life TV. Kama lohlelo uThakathwe ngubani. Ngiyakuthembisa sophila sihlangana okuzayo. Sale kahle.